from KwaZulu Natal ngithi nonke mabhinqa engibhilonga ngaphansi kwabuholi bami funa lazi iqiniso ningadukiswa abantu awazi umlando bawufundisise niyezwa njengamanje we are in a space of reality. Challenges have been there and all criticism has been there, but today is the day of the final day. That's why I am here to put a stamp ukuthi asikwazi ukuba nama coalition government. Therefore everyone must vote ANC. ANC, Cyril Ramaphosa, ngomhla ka-29 ngicela ningalokothi nisenzele enye into. Ngisebenzisa ilungelo lami, mawuthanda ungezokuthandayo, kodwa mina mawumholi abantu abayisilama abafuna ukuya khona ubasa la kufanele beye khona, la kufanele beniye khona kula sivikela khona umbuso wethu. African National Congress ANC siyakhala manje. Ayikhale hamba namabhinqa ngilapha nje ngimenye yena mongameli uyilaleleni inkinga zamabhinqa uzoyilungisa. Can we give them the chance of a last time? Thank you.